Lona oluphumele phandle. Babala mantombi, ngiyabonga kakhulu sisi. Khona lento ekumele yenzeke. Sesibuyile ke. Uye before time ngifuna. Eh? Ngibuyile siye. Okay. Manje ngicishe live bengi Facebook. Ku-live Facebook. Eh, ngiyawucisha manje. Ebe ngivale nje for kancane. Ngizoba. Angibonela lo hlelo thengisela siqhubeke no live. Ngala. Khona ithi la iphumile ndodana ithi khona lento engimele yenzeke, khona lento engimele yenzeke, khona lento engimele yenzeke. Uzoyizwa nanso. Hawu, wadlala enye ingoma. Hayi lelo. Sawubona lapho elethu. Hayi le, shiya lezo uthatha unyaka le. Dlala le entsha umacekeceke. Awushayamba ngonyaka. Kanti udala. Nansi-ke le ngoma le lalela. Izwa le nto le. Iyakha unyaka. Oluphumele phandle siphelile ngapha. Oluphumele phandle. Hey, Thabo, hamba kanjani la? Oluphumele phandle. Ukuze iphelele ndaba. Oluphumele phandle. Awuma ungaphuthuma ku-YouTube. Oluphumele phandle. Umile. Ukuze iphelele Ngoba le ngoma lezi zishaya unyaka. Lo mjinga lo. Kunalento ekumele yenzeke. Nansi isindodana, uza Kunalento ekumele yenzeke. Kunalento ekumele yenzeke. Kunalento ekumele yenzeke. Ekumele yenzeke. Ekumele yenzeke. Kunalento ekumele yenzeke. Ekumele yenzeke. Ekumele yenzeke. Kunalento ekumele yenzeke. Ukuthi awungisabi, ama ngikusabi olulu. Oluphumele phandle, siphelele. Yazi ithini le nto le? Yabo uma ethi omunye umfana akakusabi, nawe ungamsabi. Vele umtshele ukuthi aziphumele phandle. Into ekumele yenzeke iyodwa nansi. Nansi. And ngoDisemba bazoshayana abantu ngale ngoma le. Thula ulalele uzozwa wena. Kunalento ekumele yenzeke. We mama. Ekumele Ngiyabona laba. Bafethu, lokhu ningibuza indodana isawufuna uJackie Chan le phesheya. So khona le nto engimele yenzeke. Khona le nto engimele yenzeke. Ngizawumsaba, mangisabu. Uzawumsaba. Nama ngikusaba lolo. Yolophumele bantu ziphelile indaba. Khona le nto engimele yenzeke. Sawubona lapho, sawubona lapho. Nayi-ke la i-hit yendodana iphumile bafethu, ngicela soyibheka lapha ku-YouTube, thula ulalele. Nayi i-hit yomhlaba, undodana nani niyamazi kulokhu eshilo nje, hit after hit, hit, hit after hit. Mfana wami njengoba esahambile-ke usayele, angazi uthe uye estudio uyokhipha iy'ngoma, angazi uzobuya nini. So mina ngibambele yena-ke njengamanje la, cela ulalele le hit le, angithi hit yami ngoba mina ngisabambele yena, usawukhipha amanye ama-hit. Mfana wami, lalela la. Yolophumele phandle uziphelele ndaba. Yolophumele phandle. Yolophumele phandle uziphelele ndaba. Kunalento ekumele yenzeke. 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 Uzawungisabi, amangisabi lulu. Kunalento ekumele yenzeke. Yolophumele phandle uziphelele indaba. Yeah. Kunalento ekumele yenzeke. We mama, ngemele yenzeke. Khona le ngemele yenzeke. Khona le ngemele yenzeke. Izoxubana, Izohloniphana. Izoxubana, izohloniphana. Izoxubana, izohloniphana. Ah! Yolophumele phandle. Yolophumele phandle. Uziphelele ndaba. Yolophumele phandle. Khona le nto ekumele yenzeke. Khona le nto ekumele yenzeke. Khona le nto ekumele yenzeke. Hey Solonke, ilokhu ikhuphuke njalo indodana, ilokhu ikhuphukile. Hits after hits. Kunalento Lento ekumele yenzeke. Khona le nto ekumele yenzeke. Kunalento Sawubona Weslenda. Sawubona lapho mama. Bafethu, ngithi angidlulise lo myalezo lo. Ngiyazi abanye badidekile bayitshethi ngiyindodana. Cha, ngiseyindodana. Indodana isahambile isaya estudio isawukhipha amanye ama-hits njengoba kade nginizwa nje ngidlalela enye i-hit la. So izolokhu ibuyele njalo nama-hit, ilokhu ibuyile because bithi iyawuyeka umculo, bayincenga abalandeli, kwafika omcineka bazoyincenga ukuthi ayibuyele emculweni. So kade befile nje, bamthatha bazomtholela istudio ukuthi akhiphe ezinye iy'ngoma. Awuthi ngigange. Uthi nangithi ngifana nondodana, hayi ndodana samawela, so ngisambambela, angazi uzobuya nini. So nje kuzolokhu khona mina nje, kuzolokhu khona mina nje, lokhu kuzolokhu ngikuninga nje, lokhu nginitshela ukuthi indodana yenzani. Njengoba nginitshela nje, isestudio iyapheka ama-hit, hit after hit, ezo loo nto. Malizo, nomalizo. Niyayikhumbula le ngoma le? Niyayikhumbula na le ngoma? Le ngoma le yagcina ingaphumanga ke lena, nayo yaba nenkinga ezithize, but isaphekwa. Kuthula ulalele, ungayazi uzozwa ukuthi i-hit. Phela indodana lokhu idedelile nje, hit after hit. Nomalizo, nomalizo. Nomalizo, nomalizo. Uzawusenzani Ubona banemali. Uzawusenzani Ubona banemali. Nomalizo, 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 Nomalizo. Nizwile loo nto? Ngabe thi ngifana noShezi. Oh, uShezi mfana wami omncane ke leyo, mfana wami omncane loyo. Yebo bafethu, indodana ngicathi izobuya ngesonto elizayo. Because ngiyabona abanye badidekile. So uthe uzobuya ngesonto elizayo, I think ngolwesibili kanje, ngolwesithathu. Izobe sebuya, sebuyela kumina. So amajazi asele kumina njengamanje. Mina nje uzolokhu ehleli namajazi la, but bejwayele ukuhlekisa, angazi noma nami ngizohlekisani, but ngizozama nami ukuthi ngihlekise njengayo. Ngabe thi ngimfonele, hey wenkanyiso ba fake. Usestudio lo mfo, so angifuni ukumphazamisa. So uma uthi angimfonele, so ngiyamphazamisa emsebenzini wakhe. But ngizozama ukuthi ngikhulume naye. Hayi, nozokufollowa manje qha, ngizokufollowa nje, khululeka. Khona mina manje, mina obambe iy'ntambo. Ngizokufollowa qha, ungesabi. Bafethu, ofisa mhlawumbe ukungena kulo live lo, anginankinga kalokhuza. Ya request, ngizomfaka mina. Ufuna ukungena? Hayibo. Somfaka. Hayi bengumculi man. Kuthiwa ngiyadakwa. Ngoba ngiphuzi nje, ngiyiNazaretha bakwethu, kodwa manje kuthiwa ngiyadakwa. Angiphuzi mina bafowethu, angidakiwe. But mina bengizodlulisa umyalezo la. Ya vele lapho le. Angeke pha. Kuhleke ngiyeza kumaskandi kusazongiyeza. Bayeka lapho. Hello ntombi enhle. Qathe lincane, Hayi, khamba kahle bhuti. Qathe lincane, Naso khamba kahle. Qathe lincane. Hola. Wathula futhi lo mbhemu. Naso ngikhola webhuti. Hayi, ngiyayikhipha le nceku le ithule. Ya nceku. Kahle. Sinika abanye ithuba. Hey Khethi. Oh, ah ndodana kanawo umzukulu. Unuba nje unendodana kuphela. Umzukulu hayi angibazi abazukulu. Kantsheni. Sanibona webhuti phela. Abenyathi uyathula ngathi ngizomkhipha. Ninjani bhuti? Buya Benyathi. Kantsheni. Ninjani? Hawu, inkinga ngathi kuwena. Benyathi. Bayizilwane nje. Hey webhuti. Nangu uKhumalo naye ngathi uthuka. Hey webhuti. Ukhuluma mina ngingabezwa. Why pho ngingabezwa mina? Inkinga ingakuwe. Ya qhawe. Kamba kanjani? Hayi kamba kahle baba. Azo. Hey, ubambele indodana. Ungedliseka lapho. Sho qhawe. Ubambele indodana. Ey ngibambele la ngoba manje imatasa kakhulu ey. Ikhona kodwa leyo kulenkabi lapho. Lana. Yazi iyakutshela lenkabi le ukuthi adi yenze ire athi shaya irap lenkabi. Angikwazi konke lokho qhawe. Eh umtshele ngoKanyiso Khumalo mawuluguza lapho. Mawuphuma lapho umtshele ngoKanyiso Khumalo. Sure. Umazi kanjani? Awu le ndoda le ngifunde naye esikoleni, le ndoda engifunda naye. Uzokuba ngazi-ke nami-ke phela. Kanjani? Kahle phela nami bengifunda la, besifunda ndawonye nje. Ufunda yini isikole, igama lesikole? Enjuba njuba. Injuba njuba. Sure. Oh. Hayi qhawe angikwazi kodwa mina. Hayi bafu ngathi wena udukile. Lutho ke mina kade ngifunda enjuba njuba ke sikhulu. Kade ngifunda enjuba njuba nje kade ngihlala nathi ngifunda nawo lelo qhawe lelo. Mhlawumbe wena ufike ngingasekho because ngihambile ngeza la eThekwini mina. Oh hayi. Kanti nami ngifunda enjuba njuba baba. Kade nizi grade eyodwa wena. Hayi besilandelana. Oh. Mhlawumbe wawuka grade 8 ke mina ngifunda u grade 9. Oh ngathi ngiyakukhumbula wena lo ufeyile kakhulu. Yazi. Lokhuza mina bengiyisiqenqe ngiclean ke futhi ke yazi eish. Uyisiqenqe ufeyile ngikhumbula kahle. Oyibo. Hey bu number 1 ndoda ngokufeyila. Eh. Ah ndoda ngiyakuvuma hayi. Manje bana ufuna ucontact ufuna ukuyibamba uyamazi uKhetha. Bani? uKhetha. Khetha Madondo. Hayi Madondo uKhetha ukuthula Khumalo. Usiphuzo. Hey umazi ngampela kusiphuzo. Ade ngilokhuza naye ufana sekhaya nje loyo. Ah ngiyazi yonke lo gang otito. Isikwati lesonke lesi opapa. Umaqwayiba wonke ngiyawazi. Opapa lawo. Yawo langa. Ah. Hayi ngiyakuzwa sikhulu ngiyakuzwa. Hayi ahluphi bafo uthi ngidedela abanye. All right sure. Azo. Ngikulive mfethu lana. Njani? Sawona qhawe. Buya Benyathi. Ngibona bhuti. Hamba kanjani? Yebo bhuti, njani? Ah, ngiyaphileka. Yebo bhuti. Yebo, kuyaphileka Hamba baba. kahle mfowethu, hamba kahle. Hayi, kuhamba kahle baba. Left and right. Lokhu ngiyishintsha nje, ngithi left, ngithi right. Hamba kahle. Ngizocela kancane mina la bhuti ukuthi ngizwanga mina. Hayi, ungacela qhawe. Oh, hayi. Ngizocela kancane lapha bhuti ukuthi ngicela ungisize lapha bhuti. Hayi, noma ungacela kakhulu anginenkinga. Kulaba abantu laba bangikhuphule bhuti laphana nami kunokwethalentana okuncane okukhona Eh, bhuti namanje ithalente njengani? ngabasholo bhuti kancane ngibazwise. Ah. Ungehlisela umsiko. Ungehlisela umsiko. Ungehlisela umsiko. Hayi cha, ngilalela. Yeza bhuti. Ya qhawe. Buya benyathi. Ondlovu madoda. Yize. Qhawe. Ngisenginkinga manje. Webhuti. Ya qhawe. Yebo bhuti. Eh, Usizwile isicelo sami bhuti. Eh, ngase ngathi mina ngilalele baba. Ngilalele buya benyathi. Yebo. Sure. Isicelo sami usizwile yini bhuti? Eh, ngizwile. Ah, selincane. Hawu, suka nini madoda, kuhamba kanjani? Hayi, kuhamba kahle qhawe. Nazo-ke, nazo-ke. Eh. Ibe nendodana yaqhuba nje. Ey, ngicabanga ukuthi mhlambe mawubona mina usubona indodana okwamanje njengoba manje izintambo zikumina. Oh ya, asenge uzosiphatha kahle njengendodana. Hayi, mina ngizozama nje, ngizolokhu ngizamile nami ukushaya amahithi. Ngithathe izinyo ngilibeke la emhlathini. Uyayibona loo nto? Awuzwisa phela, awu. Okufana nani mhlambe? Awu, njengekhona nje usukhupha njengendodana. Uthi wema, ayi we ezweni. Ngikhuphukelana ngoba usukhuphukile nje wena. Ayene lo inkabi yakho lo. Magwinya-ke lo, magwinya lo. Uthi asiluzwa wena phela. Magwinya lo. There is no magwinya here. Ah, ngizokhuphuka qhawe. Othi ngikhuphuke, ngikhuphuke. Oh, igunya lisha. Hayi, igunya elisha leli. Hayi, ungakhuphuki phela. Ungakhuphuki, gcina udlula ikhamera phela. Ungakhuphuki kakhulu. Oh, hayi ngeke. Sengakhuphuka. Veza uthi Hayi, khuphuka. ngiyangithanda mfethu hawu. Ngiveza mfethu nami. Igunya elisha liyahlupha madoda. Hey, alinamafutha. Aze ngamuhla uma uma. Hawu madoda, igunya lisha. Igunya lani manje uDJ Sibongasi lo iGustative uMr Groove. Indaba yamagwinya ngicabanga namagwinya. Amnandi amagwinya. Bafethu. Ayabhampa Cela amagwinya nenze nje. ehotel. Cela nenze nje. Cela nenze nje. Ayabhampa amagwinya ehotel isamqe. Ngicela nenze nje. Hayi, awanama. Isamqe. Isamqe. Ngicela ukuthi nisithungathise la. Besazi ukuthi sihleli nondodana ndodana kaNoah. Uthi usestudio uyokhipha umculo omusha, umculo omnandi. Uzoqotha imbokodo nesisekelo. Lindele Sangenzeka noma yini. Aphathe igunya phela. Othi ngikhuphukeke qhawe. Awukhuphuke sizwe. Ngakhuphuka. Ngakhuphuka. Seku right. Hey hey. Hayi, ngoba uphumanga ngeroof akakabi right. Eh, akukhuphukekanga nkabi yami. Akuthi ngimbola. Yabona lento okuhlala nendodana isinithelele manje indodana yabona. Ngicabanga ukuthi amaphilisi engingawaphuzanga ish. Manje la maphilisi masingawaphuzanga khona lento evukayo ngizwe ngathi Ayi network nje iyangixaka. kuthiwani azitoti ma khona into ehambayo la ekhanda. Yo. Yeah. Nangu Londiwe neze nangu Londiwe ithuba ke manje. Loba, Londiwe ngathi akana network. ngizale ba. Uthi nginika abanye ithuba. Hamba kanjani? Hey, Ibeke la wona. Osibili. Osibili. Kunjani? Aphile. Eh, hayi, kuyaphileka nangapha qha. Eh, Eh. Eh bafethu umuntu uma engazi ukuthi uzothini ongcono abhale kuma comment. Sidedele abafisa mhlawumbe ukukhuluma sibalalele. So nethi ofisayo mhlawumbe ukungena la ku live eh ngangena bafethu. Ngidedela nje nonke ningene nikhulume. Hayi Mangcobo unjani? Ngiyaphila mina. Othi ngiphinde ngidedele leya hit leya esanda kuphuma yendodana ethi khona lento ekumele yenzeke. Le ngoma lezo wenza ukuthi abantu ngoDisemba beshayana. Bazoshayana abantu kulo Disemba lo ngale ngoma. le. Sengizoyidlala okugcina bese ngihamba. Zwana la. Ngokugcina nje bese ngiyahamba-ke manje ngiyahamba. Ngiyobheka indodana estudio. Sengembe bayithola umtshengiselo athi sengembe. Ngiyahamba manje. Balophetha ngiyanqaba. Ngiyanqaba. Angisabike nami ngiphumele phansi. Khona lento ekumele yenzeke. Hayi no iqiniso mama, ndodana usestudio uthathe ukucineka. Ufike abantu abaningi lana. Ndodana bethe Wona uphumele phandle. Wona uphumele phandle. Ukuze iphelele ndaba. Wona uphumele phandle. Hayi senizosala kahle bafethu. Kunento ezimnandi.